Mangilahla uwe mama ngiyogcinwa yini Mangilahla uwe mama ngiyogcinwa yini Sinhle uwe olithemba lini Sanibonani uSimiso lokhulumayo ngihamba nomlabalaba la eduze wami bafowethu kunjalo ngoba sesikhulumile nje mina ngaba nayo ukuthi uSimiso umlabalaba lo sisiba kwaceza emahlabathini kunjalo bafowethu singabantu abenza izinto ezimnandi umfowethu kunento akazoyenza kuneyingoma zakhe ayizophuma umlabalaba nje kungekudala kusazoba nzima kakhulu la emculweni sicela ukuthi bafowethu niphi support njengomfowethu naye ngizojabula kakhulu nje ingoma zakhe zimnandi kakhulu niyamazi nani umlabalaba niyamazi ukuthi mayefikile ufika kube masiphansi okunye ke la bafowethu sihlukanise la kunenkulumo ekhona la sihlukanise la uSimiso Nkosi ephimbo King of Voice mangithi mabethi mabethi King of Voice abasho ukuthi mhlambe icula kahle ukuvula bonke abantu abaculayo uyabona okusho ukuthi mhlambe basho ukuthi mhlambe ngikhona ukungena endaweni eziningi ngevoice uyabona bese kuba umlabalaba ke la eduze kwami umongameli wensimbi zonke yamazi ke naye sengayichaza umfowethu ngiqale nje la futhi ekuqaleni kwakhe kwenkulumo mayelana ney'ngoma lezi ey'ntathe-zayo uqinisile akadlali ngenilinde nje bafowethu kodwa ningixolisele abaningi kudala lokho ngithi hhayi kuyeza sekuseduze kodwa ake ninginikeze niyithembe isikhathi bafowethu because njengamanje nathi sinenkinga sihlangane sonke nje ezweni sihlangabezane nenkinga kodwa-ke sicela sibekezelelane iy'ngoma ey'ntathu ziyeza ngiyathemba abantu bazoyijabulela kakhulu ngiyangazi kina angiphambuka angidedile naleyana angisiyile igxoma lisozi kodwa nje lokho engineshow yakho ukuthi izizonijabulisa iy'ngoma ngendlela ezinijabulisa ngayo ngoba ayikho ingoma ukuze uyithole ewoshela eyothando bese kuba nami-ke ihaba uzokuvula lapho ngathi khona impela engane ngamakhulu lana-ke kugameni lokuba umongameli hhayi ukuthi nje mhlawumpe lisuke igama nje livelela bizwe empeleni kahle kahle ngumuntu odlala yonke into kwe-instrument yomculo kodwa noma kulokho nalokho nje kungane ngakhona ukufika kukho kodwa akaze kufike ezandleni zami ngiye ngithi into mayike afike ezandleni zami ngiye ngilwe nayo ngize ngiyinqobe la emculweni-ke kodwa nje especially kumaskandi kakhulu la ngisho khona ukuthi mkhulu kakhulu ey'ginqini kanjalo nako-bassgita nako-keyboard hhayi ngiyifikela mathupha-ke ingakho bese bengibiza umongameli wensimbi akukho kodwa okungenza ukubeka bafowethu ngiyabona siyabonga kakhulu kodwa-ke bafowethu nazi ningacasuki uma kuthiwa singomongameli nawe mfowethu umongameli mina ngiyinkosi nani bese nahamba-ke manje niyabika-ke nani ngamakhosi emaphimbo ningazi ukuthi mhlawumbe ukuba inkosi ephimbo yini kusukaphi ngoba uzothi uyakhuluma wena mhlawumbe nawe uculela nawe ngendlela yakho eyodwa kanti thina uma ngabe ngithi inkosi ephimbo uSimiso ufike ecule ngendlela ehlukene ungamkhoni ukumthola wena uzothi inkosi ephimbo ngaleli iphimbo lakho elilodwa angibi ngazawethu kodwa silungisane lapho unawo ungathi ngoma uzokuthiwa King of Voice bese uthi nawe nami ngiyi King of Voice ungezwa uma kuthiwa umongameli wensimbi zonke zomaskandi nawe bese uthi ngumongameli wensimbi zomaskandi ngoba kukhona umlabalaba abanakho wena ongeke ukwazi ukwenza abantu abakubona ngoba naye akazethanga ukuthi umongameli wensimbi bampha lelo gama so siyabonga bafowethu nami ngigcizelele nje futhi lapho hhayi ukuthi imina ngedwa umuntu odlala iy'nsimbi zonke baningi abantu abadlala iy'nsimbi zonke noma ngeke ngibabaleka kodwa ngamagama kodwa nje baningi kakhulu so nami ngaleso sikhathi lelo gama lengithole ngendlela engidlala ngayo because ikudlala kwendlela zabantu bafuna ukufana nami ngizodlala ngendlela yami ibajabulisa abantu nomfowethu adlala ngendlela yakhe ibajabulisa abantu bese kuba ukuthi mina imiphi indlela eniyithandayo nami bangibize ngaleli gama ukuthi hayi ndoda siyabona thina siyathanda lokho okwenzayo akukho kodwa okuningi
nami ngivumelana nobhuti umongameli. Siyabonga. Siyabonga.